Unukelwa sisono se-Asha simasharishayo, isono sengane yakhe ebuye endodeni ingagezanga nogeza imenzela itiya, asimnukeli. Hayibo amen. Olunye uhlobo lwenhlanzo osifunayo ngeke usithole. Ngiyaphinda bazalwane, uSathane mayifuna ukushaya ukwenza ukweshini, ungayibekezelele esontweni into oyibekezelele endlini yakho. So mafika la esontweni. Amen. Ube nomama othi mina ngeke ngihlatshelelwe ile ntombazane engiyibone edolophini ihamba nomfana, angangeni nakumoya. Mama kuhlabelela yena endlini, uphuze itiye ephuma emntaneni wakhe obuya kwi-boyfriend engalalanga ekhaya, wamenzela itiya waphuza. Isono asibekezelele ekhaya akakwazi usibekezelela endlini kaThixo. Esakwakhe uyasibekezelela, la kwaThixo akakhona usibekezelela. Unukelwa sisono se-Asha simasharishayo, isono sengane yakhe ebuye endodeni ingagezanga nogeza imenzela itiya, asimnukeli. Asimenzeni. Na uyabona wena unankinga naso. Mina vela ngivana nesono namanga, uyavana naso ekhaya. Sigcwele lapha kini odadweni badla sona, isister zakho, brother bakho, kugcwele isono lapha, but awubalahli ngoba uthi ligazi lakho. Why la isontweni ubahleba ubagxeka? Why ungathi sisemzimbeni lengane ngizayibekezelela kongathi yami izawuthi ibe right? If uyakwazi ubekezelela ingane ka-anti wakho edla isono wayesesontweni ungakhona ukuyibekezelela, ithi iqine nayo. Awunankinga nasono, uSathane ufuna ukukhipha la.